Heads of its black report. That the state heads on the merits, the accused heads on the merits, and states reply to the merits. Uthi Umshushisi ke namhlanje sibhekene naloko elicala eliluchungechunge eliluchungechunge lika Ngizwe mchunu uBrian lapho khona ebhekene nombuso Ngitolike kanjani manje wemfundo. Thank you, Worship. May we be guided from again onwards how to deal with the matter, Worship. Ngibeke ngitolike ngithe ngisathi ngiyakhuluma umshushisi wangena emlonyeni okungafanele ukuthi singenani emlonyeni mangabe senza umsebenzi wethu. Sisabhekene naloke icala lika Brian Ngizwe mchunu eliluchungechunge lapho khona esathi masigcina lizohlehla kwathiwa ummeli wakhe kanye nomshushisi kufanele benze izethulo kwinkantolo. Lezo zethulo uqaphulisana kwabo besebenzisa umthetho ukuthi lo uthi lo akaphume, lo uthi lo akaye phakathi. Lo uphikisana kwaboke uthi umshushisi ayezethulo zingenile kwathi ngolwesine lona esuka kulo zase zingena esenikezwa imantshi. Lokho ke osekusho ukuthi ke zonke izethulo konke ukuphikisana kwabo sekuphambi kwenkantolo ehloniphekile sekufanele inkantolo icubungule lokho asebekuthule phambi kwayo ithi ngacubungula bese ke ngithe izincingo mazithule bese kuthi ke uma ngabe inkantolo sicubungule konke lokho ilapho khona ke inkantolo isizosinikeza ke isinqumo. Kodwa namhlanje umhlahlandlela sizowuzwa kuyo ukuthi senze njani. I confirm Marcia with the dialogue to the accused, and I confirm what has been submitted by in order issues, and which if we would like to apologize for the delay issue that occurred today, and also for the delay of submitting the Uthi umeli kamsolwa ke uvumelana nalokho kusho umshushisi uthanda ukuthi anginxeze abe kusanda phezulu kwesinye uthi namhlanje ke uke washawa isikhathi kanti ke futhi aphinde isandla sibeke phezulu kwesinye ekutheni ke lamaphepha abelindelekile ukuthi afakwe angafiki ngesikhathi okuyisona sona. The heads of arguments will simply be incorporated into the report. There's no need for them to be read out into the report. So they will be marked as exhibits. That is the state heads of argument will be identified as exhibit 1. The accused as merits will be marked as exhibit 2. The state's reply to the defense Itikela lokuhloniphekile ke ngeke swathamunde ama heads of arguments usho ukuthi uqaphulisana wommeli nomshushisi kodwa ngoba sekufakwe phambi kwenkantolo sobe sesikwenza ingxenye yokuthethwa kwecala okomshushisi kuzoba uzibithi u1 okubuya kummeli ongokwamsolo uzibithi u2 ukuphendula kwamshushisi ephendula lokho bekusho ummeli kamsolo izibithi lesithathu. So, gentlemen, your job is done. Ready for the court. Thank you, Your Worship. Then we have to judgment will be reserved. Your Worship, if it's suitable, myself and Mr. Kaki, looking at each other's diaries, Your Worship, the first available to Mr. Kaki is the 3rd of November. Asitolike ukuthi inkantolo ibithini. Ithi inkantolo ummeli kamsolwa usebenzile okwakhe, umshushisi usebenzile okwakhe. Manje wonke umsebenzi usesemagxalabeni enkantolo ukuthi ikhiphe isinqumo.
ithi kodwa ke namhlanje isinqumo ayizukusikhipha izosigodla. Unless the court wants to engage, you can see if you push it. Fine. Phakama. Right. The case is postponed to the 3rd of November. Regional Court number 2, Randbeck, for judgment. Mr. Nkunu, you are out on bail and you are warned bail to attend Regional Court to 8:30 in the morning on the 3rd of November 2023. Otherwise, this bail can be cancelled. Tiyelo ngokuphokelekele yahlahla namhlanje mfuka amaqhwa leyo ngena zintathu kulwezi enyakeni wenkulungwane embili namashumi amabili nantathu 3 November 2023 igama inqele siphohlongo ihora enkantolo yesibili 8:30 ekuseni court number 2 khona la esikhona ibheli yakho iyelulwa uma ungezange enkantolo kungenzeka ibheli yakho besidliwa umbuso imali yakho idliwa umbuso bese wena uhlala etokisini lize liphelele licala. The court, Your Worship, that concludes our roll. Nina besilo sengakhululeka. I'll just get Mr. Seller to come. You may adjourn for 2 minutes. Okay, all rise in court. Sumani inkantolo siyaphuma ibisahlelwe zosikhathi.